Ngathini mina, wathini wena, manje kunjani? Uma kunjena. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. KwaKhambule, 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 KwaKhambule. uNkulunkulu nomuso nomhawu awuphinde ke nje namhlanje uphinde ungiphe lawo mandla okumelana nalomfazi na wonke lo shida wenzayo. uNkulunkulu nomusa ngenza ukuthi mina ngihlezi ngomuntu ohambela phansi njengenyoka, hambele phezulu kena ashonele phezulu, kodwa nje ngihlezi ngiphansi ngibe umata wakhe, ngimvukela ukuthi hambe phezulu nje ukuze ngikwazi ukuenjoy. Ufuna ukuenjoy ukuze kube ne-enjoyment ngoba mengine-enjoyment yonke into iba yinhle, ibe buchwepheshe. Indawo uNkulunkulu nomusa uhlale nami futhi namhlanje ngibe umuntu nje ozoba isiaram senkosi, angakhulumi kakhulu ngoba i-enjoyment iyona into esiyidingayo sabantu. I-enjoyment into emnandi kakhulu, siyayishaya ke le enjoyment phakathi kwekhaya. Amen. KGT Wengi speaking. How can I help you? Give the phone to my daughter. Oh, ma, ugu very important conference call. My life is more important to her than any conference call. Ukhuluma no-Obama ngidinga ukukhuluma naye. Oh, ma, usakhuluma naye Obama, so ma ngicela ukuthi akufonele later. Makwenzeka ngifa ngani yami, wazi ukuthi ngeke ukuthola ukuthula. Ngifuna ukukhuluma nengane yami ngitshela ngama-conference call abalekile. Okay, ma, manje lithinge transfer. Yes. Okay, I'll do that. All right, no problem. Please hold. I've got a call coming in. Yes, please. Yes? Cindy, uma wakho uthi ufuna ukukhuluma naye uthi it's a matter of life and death. Okay, put it through. Okay. Cindy. Ma? What are you wearing today? Please send me a picture of yourself. Mom, why? I'm in the middle of a conference call, please. Ish. Aibo, I need you to accompany me to somewhere very important. Okay, I'll do that. Okay. And? What time are you finishing your call? In the next 20 minutes or so, yeah. Okay. Bye. Yazi nje makhelwane wami, ngithe ngikunike naye uyizwise nawe phela ngenkomishi yegolide. Yabona nje njengoba usinde sezoshada nodokotela, ngitshinge zonke le inkomishi eyishibhila, ngifuna isiphoxeke kwabasemzini. Hawu maki, ngiyabonga. Uyazi ngiye ngezwe egazini ukuthi khona lento enhle ezongihlakalela. Uyangibona ukuthi ngicuphe kanjani namhlanje. Nawe namakhekhe makhi. Ngiyabonga ntombi. Na unoshukela ungathela nje uthelo udingayo. Ngiyabonga maki. Hayi ngiyabonga ntombi, ngiyabonga. Nkosi yami. Hawu maki, ngiyabonga. Ngangazi ukuthi izijabula kangaki ingane yakho ngizoshada nodokotela. Hayi kodwa nami ngisazoswenka-ke ngoba phela kune-appointment, emergency appointment yadokotela ngo-3 p.m. namhlanje. Ngizofanele nje ngiye e-ofisi likaSindi. Yila ngizofike ngishawe khona ikhanda-ke lizokwenza ngidrive ngise kadokotela bese beyahlangana. Hawu maki, cha wangisiza. Nkosi yami. Usesidamnandi itiwe makhelwane. Hawu ushuke lo mnandi kangaka. Masindi, thatha isikhwama mamazo, umana uyakukhipha siyodla lunch. Mayaza ngikwazi ukuthi ubeka yini ndawo yangimangaza, sengidlile futhi. Wesindi, mina ngenzela wena lento yongibonga ngelinye ilanga ngane yami uyojabula usungibonga. Mom, I've got a lot of work to do. Hayi namuhle ngiyacela. Mningi phela lo. Kafe ikhanda. Ma. Kodwa ikhanda elingaka lingenzani? Ma. Kodwa uNkulunkulu wami
man. Ngeke babone nabazukulu bami kodwa Masambe. Buya man. Siphuthumise sindiseka dokotela. Sikhulane sami lengisithandzako. Ninjani Mrs. Khambule? Miss, we meet again. Good afternoon, sir. Not safe. Funde kabi lo mfana. Mduduzi. The name is Mduduzi Dlamini. Dlamini. Besisihle isibongo saka Dlamini ngathi sesikhosini. Mrs. Khambule, sikhulane sami lengisithandzako. Nkusitanga nje namuhla. Yazi nje doctor, kinethe ngangena nje office lakho kahlala kulesihlalo. Kwangcona konke obeke ngiphethe nesisu lesesingilethela sesimane saphela. Kodwa ke ngoba bese ngilikhokhelile phela i-hour lami. Kungcono uphume noSindo uye naye kwilunch. Ngingaboshe phela imali yaKhambule bese ngikhokhe ngayo. Mina kusafanele ngifonele udadewethu. Udadewethu lo hlala emzini omkhulu omuhle engihlanga rich kwi-gated estate. Nenhlanhla abadla umntakama umkhoyana wakhe unamathanda. Ushaya ngonyavunyavu lwejibu. Umkhonyana wakhe uhamba ngonyonyovu lejabu. Indodana yakhe i-pilot. Hey, ake sibongele noSindi, sibongele noSindi, sibongele noSindi, sibongele noSindi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.